Amagugu alelizwe ayosalema thuneni ngiyolala ngingedwa ethuneni lami. Ngase ngimileke ekhanda lesidumbi sendoda yami, inyembezi igcwele amehlo, ngingenamazwi emlomeni, ngingenako engingakusho kuhle ngendoda yami, ngoba indoda yami yayingishiyile, yahamba nabangcono, yahamba nesigogwana. Mina-ke ngase ngibuya ngokuzongcwaba. Ngathola ucingo from isigogwana sakho Anna Maria, wangitshena la endlebeni yami, wathi iza uzolanda isidumbu sakho siyanginukela. Lapho ngizosingcwaba ngani ngoba indoda yami biyi-withdraw yonke imali, bingasakhokheli ngisho noma singcwabisani. Oh hey Nkosi yami ke umalume wenkosi uyena-ke wathatha indleko zonke zomngcwabo. Isintu sakithi sithi indoda iyazilelwa, ayishoni nje mase kube ngathi kushona intsha. Mina bengingenamandla ukuzilala leyo ndoda, yangikhahlaza isaphila, amandla yangiqeda amandla isaphila. Bheka nje ngenza lezi zinto engizenzayo nomalume ngenxa yayo. And lapho izinto zami beyithulile kumnyama yonke into, ngithi ngizama amatoho, ngifuna amatoho ngala nangala, hayi kungalungi lutho, kungahlangani lutho. Angazi uke wabani kuleso stage ukuthi uze uncamele nokuthi ungawashi ngiyomuntu kodwa lo muntu ozomwashela ungamtholi. Ufune ngisho nokucenta amagceke abantu kodwa lo muntu ozomcentela ungamtholi. Izinto zami zayivalekile kumnyama kuthuli ukuthi ungazi nokuthi ngizokwenza njani. Nangu nomalume endlini ubhizi uyangigudaguda for isinkwa. Ukuze ngithole isinkwa indlela idlula kumalume. Ukuze ingane zami ziye esikoleni ilale idlile indlela idlula kumalume. Hayi ke kanti bengingakaboni lutho. Bekusakuncane lo kade ngidlula kukona. Okay, ngihambe ngemsebenzini wendoda yami ngiyobuza phela ukuthi indoda yami ishonile, ziphuma nini imali zayo, ziphuma kanjani. Hayi kutholakala ukuthi emabhukwini kubhala uAnna Maria, igama lami likhishiwe. Kubhala ukuthi uAnna Maria bathi mina njengoba sengidivosile nale ndoda. Ngithi ngidivosile nale ndoda. Mase ngithi ngiyazama ukucabanga ngibuyisisa kahle ingqondo yami. Ngenkathi indoda yami inale ikhathi nje lahleka, yafika the time ingasabuyi kahle ekhaya, yafika yangitshela yathi kunamaphepha asemsebenzini okumele uwasayine. Lamaphepha bekamaningi, wangitshela ukuthi amaphepha lawo ukuthi ngizothola malini mangabe ishona. Bekuyimfumba yamaphepha, ngaqale ngiloku ngifunda nami ngaze ngakhathala ngoba phela kumele uthembe indoda yakho. Ngasayina isandla sami, ngasayina isikhathi eside kabe bekamaningi lamaphepha. Only to find ukuthi uMashihe bekangitricka, bekasebenzisa ama-tricks awathunyelwe yilo sigogwana ukuthi awasebenzise la kumina. Ubekangitricka ungilethela amaphepha amaningi angasho lutho nje azenzele yena nesigogwana. Kwase ukuthi phakathi kulamaphepha wafaka amaphepha divorce paper. So mina ngisayina kwasani kanti ngisayina nale divorce. Mina ngazi nje ukuthi kanti ngihleli nje sengidivosiwe. Hayi kuthiwe emabhukwini asemsebenzini kuvela isigogwana, mina ngiveli. Hayi ke le ndaba yangicasula ngathi mina ngikhathele ukudlala ngabantu, sebedlalile ngami kakhulu. Yangidina ngashaqelwa yinwele. Hayi ngathi ngiyayilandelela vele kwacaca ukuthi emaphepheni ase-divorce i-signature yami leya ayakafotshwa. Yangicasula, angazi ukuthi kwenzakale kanjani-ke mangabe imali sekumele iphume kusigogwana. Kwaba nobukheqi ukuthi ngathi uMashihe ushone bengakawasayini amaphepha omshado. Ushone bengawasayini. Nhlanhla leyo kwase kuthiwa hayi ke imali izophuma iye einganeni zami. Hayi ngajabula ngathi uJesu mkhulu, yose umuntu uzokakha umuzi wakhe aphuma ehluphekeni. Hayi kwathiwa lo mali leyo yophuma ingane emayiseyina 18. Nkosi yami zofika nini ke ingane ku-18 madoda.
Phela mina bengithi ngizothola i-break from ugudagudo umalume. Yazi ukuthi i-life inama-challenges. Uthi unqoba le kuze enye challenge. Yazi I used to think ukuthi i-life ngaphandle kwama-challenges izobhora. Kanti I was wrong. Ama-challenge asikhipha busy. Lokho okubuhlungu, ama-challenge adle enyameni, adle egazini, ayisilonda esingapheli, ayilesipikili lesesihlokolozayo. They come in different forms, in different shapes. Cabanga indoda ebingilahlekela ingijolela. Naku manje nginenkinga yokuthi ama-challenges naku manje senginenkinga yamalume ukuthi nangu umalume ebusuku phela. Kumele ngiphakele umalume ebusuku. U-episode 8 uyalandela.